Wesibali wami, wemcineka. Awuqhubeke utshela abantu ukuthi ngiyabadukisa. Mina-ke ngugadla bethithiza qedisa intombi sabiza sibiza ishumi lenkuma nenkomodo nebhudu netshala uzivathuvathu kulayini umahle ngavashelene ngale kwentaba uthi nosabeze bethembe bethi kuhlatshiwe kuba kwenxumalo hlatshiwe inkabe enkulu khulumana banamanga babona izinqe zakhe lo mbhemu mafikazi ushaya kwasha ngentombi yalifihla ibhayi Bingamazi ukuthi uzofika umagama lo njengelanga ngoba umthanda nabamzonda umanikela ngeshumi loshumi nabethupha ezansi komuzi elangeni ingane zakuqala umthandazo zathi mntaka ngikhipha uzitho lengane kababa umthandazo wengane awufika ngezulwini ngoba intombi yamshiya qoma entombini usehla kalukhuni eduze umzi kwagodla nani emavakana niyadela ngobuvakana benu ngoba ngabe nibuthola ubunzima usilwa nenkunzi beyisaba kweza saveza manje ucupha kwesiphaqaphaqa sabamba sadedela emashingeni unogabaza ngobhuku eduze umuzi enkululekweni sakhala saphindelela isicathulo unohozwa zinduna ezansi komzi enqabuqizi nifana kakhipha ubani ozodokiya Ngenduku esigcawini sikaMhlongo sikhokhile abafana ababili basenkunzi empungu uThuni noNtanzi. Niyabamba niyagomoshela abafana basemangetini. Nisaba ugadla ngakagadla mzwana agadla nobelesi nikhona konyoko. Uma hamba azafika kwamajabuzele engekho uhambeleni okumnyama komphuse wena kumhlophe kuyamkhuphula. Ngusibali kungesibali ngoba kubonakala oplastiki. Ngubantu basemzini ningasho ukuthi ngiyanishalazela ukuthi anginawo umusi ozigaxa. Eh mina ke ngisalo mkipa idlelo njengalipho komsibu gadeni yazedlula inkani isizwe shona ngalo kwegquma khala amakhanda amadoda umpukane zengene zelandelana khona ejiva kunomuhulu belana isiqanda fishane kwanda kwalowo mthakathi usewagojela ligojela ludla amakhanda amadoda unobuthusi ngekhanda enhla komuzi kwanxuma lomthintelo ohlabisa mina magadla zabuye neswethe khona echibini nduku undamela nsima enkulu mavuna ashiye ivunywe emnyenye embili bahluleke emnyenye embili yalinywa kwakhohlangivile bahluleka kwakhohlangivile yalinywa basembukudeni abasembukudeni bathi neyikhube enkulu bayivuna bayifake enqolobanini Uma umkabe kajama siqumquma intombi esiwini intombi esha ukubuhleza esikebheni bathi insizwa insizwa mthathane ukuqhubuka nethambo uthambo lenjenda lafu ukhonkole mphulu ngakunya ngaze ngakubanga nebhunga noma igence ubaba unkipho ongisalayo naye zalo umshaba lo mane ngiphele njani apha ngeqoma xoma ishiye ecansini ihlanda senja ngenhla yiya kobana nimathunda ibheke esezeni mutsheza ubhinca zawuphinde lento mzawela zawela umhlamvu kazimshanga zashaba semuva mkhulu lo mshaba ozala ubaba naye umshaba engayizali ezala umsiphasipha lo njani onxeba belisethangeni kube besechifa nokulisinda bomkhonto kawusinda nje njenganje unxakanxaka zemkhonto kwahlophe khulu umshaba ezalwa nontusikazi embelusi icambudle amabhudle amabili ethisa bhudle omunye aphinda bhudle omunye uthandisa abantu njengothangazana uvemvana sokahlala ehlanganisa amadoda abaqhwabele enkuva nenxumalo ukudulasha amanzi enhla komuzi kuphembana ukudulasha amanzi kunonkanya unxenxe zaqobela ubendo kangcamaniso hawu hawu semhla ngemihla unxolo kusho mhlanda wengwenya we bafana ngifuna ukunitshela lapho we bafana ake niyekeni ukuthi nifike neyintombi ekhaya ngathi umuntu ufika noplastiki ngathi kade uyithenge eShoprite lento yenu yokuhamba nijola nikhama seniphethe iy'ngane ayisebenzi loo nto bafana bami neni sebancane hamba nini nemhlangeni ufike nikhethe intombi intombi hamba iqome ekhaya uma isiduku uhambe uyokhipha iy'nkumula um nidla amaswidi entabeni nabanye abafana bese uhamba uye ekhweni lakho intombi yakhe yaziwa abazali bakhe yaziwa uma wakhe yaziwa ubaba wakho noma ngaba usenabazali kodwa intombi izoqoma ize nokhamba likayise ize nengubo kama wakho ibonwe yithonga uhambe uye ekhweni lakho umfana waziwe ngisho endaweni ukuthi uthandwa kabani nina nifika nazo intombi ngoplastiki ekhaya vese nisuke senilulazene lapho yingakho nemishado yenu ibhidlika ukuthola seniya seniyahlukanisa ingoba vese naqomana ehlathini naqomana emahhotela nahlangana ebriya nahlangana empangeni edolobheni yini yona le niqonywa kanjani nina isiZulu ke vese bafana bami anisazi futhi sekunzima ukuthi nisazi ngoba lento vese niyikhuluma nikhuluma isifana kalo uzani nila kumina sihlale phansi nginikhulumela isiZulu nibone ukuthi anisazi nina funa nihambe ne-England niye Europe nihlala nabelungu ngoba ningabelungu nibulala izwe lakithi ngamabomu ubona uphakela umthakathi ningamfuni nje ingoba unifaka isiZulu ngenkani animfuni nihlangene nezigwili zakithi engabafuni abantu abenza izinto ezinhle ngithi sibadala singamakhehla sakhehlezwa obani kanti thina kanti ubudala bami uburong yini ngoba busho ukuthi sengineminyaka eminingi ngiphile emhlabeni wena ungakanani wena hey nina hey nina hey nina.